igama nguBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka uDwa kwelini inqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholilodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngifica ensimini xaba uxakile kusazoshuba sangezeka noma yini ngumafavuke njengedangabani ngunogwadwa ugwadwa igulule kufoka amakhanda indlondlo le enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni siphupha mihla namalanga thombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona kathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyawo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi ayike ngizogiqa amagula ke lampana enenxeba iyona eyothungana enenxeba yiyo eyothungana engenalo futhi inxeba yiyo eyophila ngicela ukuthi mina mangidlula emhlabeni mina ngelanga phela wonke umuntu uyodlula emhlabeni ngiyocela ukuthi abantu kumina bangasho ukuthi rest in peace ngelanga engiyodlula ngalo ngoba nami ngeke ngiphile ingunaphakade kodwa ngiyocela abantu bangasho ukuthi rest in peace abothi kumina inkosi ayilalanga iguqe ngamadolo bese mithi vuka the spirit of King Bhaka and fight for the nation bathi vuka the spirit of King Bhaka and fight for your children vuka for the spirit of King Bhaka and fight for your followers angifuni mina kuthiwe angihambe ngiyolala mase kuthiwa ngilale ngithule du mase ngilala peaceful cha mina ngiyofuna ukulwa uma sengifile ngilwe ngiyofuna amandla ungalali nawo ngiyofuna amandla aqhubeke asebenzele labo abangithandayo kuqhubeka imanga empilweni zabo mfowethu ungaboyithokozela into eshiwo mawusuphela amandla izishiwo nayisitha sakho uyabona lento ka rest in peace iyadabukisa ngoba ubona ngisho umuntu kade engakufuni mawusufile umfice ethi RIP athi rest in peace ngaphakathi ujabula kabi mangathi uyavuka manje angavela khale ubona isitha sakho sithi rest in peace mina ngiyofuna mangifile ngiyofuna wazi ukuthi angifile kodwa ngiyobe ngishintsha umzimba ngiyobe sengizosebenza ngingakho ngithi even the spirit of umama uZanele Mpukazi ngicela sivuke siwenza ama-Crown Gospel Music Award aqhubeke ngifuna the spirit of Mama Zanele Mpukazi avuke alwe nezinto ekade zilwa nomndeni wakhe ngifuna spirit of Mama Zanele Mpukazi izitha zakhe bezingamfuni endleleni ngifuna ahlangane noNkulunkulu adile nazo decisively kusho mina uKing Bhaka ngifuna the spirit of Zanele Mpukazi singalali nje sithi ja ngifuna sivuke singene enganeni zakhe singene endodeni singene emakholwa singene ebafundisi abamsupportayo kuqhubeka ivangeli the spirit of Mama Zanele Mpukazi asingayi ko rest aqhubeke nevangeli siqhubeke azaqhubeke ngisho nohlelo lakhe kuKhozi FM okuthiwa ushilo izitha ejabula uzuthulele ngithi mina the spirit must work and fight for the beloved ones. That is what I'm saying right now. Thukekabi ngibona ngishabantu engazi kahle ukuthi bebengamfuni ephila ngibona ngishabantu engazi kahle bebengamkhulumisa ephila ngibona kodwa ngoba usedlulile sebethi rest in peace lapho bayangibambatha izinja zithi lala peacefully zithi lala unganyakazi zithi lala ungalwi mangabe ungalwi kanti ubani ozoqhubeka la ugcine khona ngoba sekumele abe yidlozi elihle
sekumele abe ingilosi enhle, sekumele abe umholi osedlula ukuhola kade saphila emhlabeni, sekumele anyise lezi inyoni ebezingagcwala ephila. Ngithi mina ispirit sakhe asenza ama Crown Gospel Music Award abe kwenye level ayekade iphupha. Akenza uhlelo ayelithanda because lube yeni level, akenza izingane zakhe, akenze amakholwa, akenza abamthanda uThixo, akenza ama fans aye to an unbelievable heart. Show me looking back. Where not rest in peace baba. Ngithi mina lokho usho ngoba uyazi ushiyitemu. Ingakho ngithi ngalomzuzu wamanje ngifuna uqonde mfethu ukuthi mawuthatha isinqumo sokuthi ngoba unenkinga, thatha isinqumo sokuya kumuntu ekuthiwa uyabona. Ngisho nina zangoma ngiqala ngamabomu. Thatha isinqumo sokuthi uye sangomeni noma uye enyangeni. Uma ike saqala isangoma sakushwabulela sathi kumele uthwase, mangabe ungathwasi bazokushaya abantu abadala bakho. Izwa ngami, siyakudakelwa leso sangoma, akho bantu abadala bazokushaya. Yini into ezokwenzeka ngoba usuze wafika kusona? Sesifuna ukukuthwebula ukuthi ube ngaphansi kwaso, sesiyakuthwebula ukuthi ube yilento angayazi nayo ayiyo. Into azoyenza uma wena uthi ngeke ngize ngenze, ngoba nani manigoloza bafethu, bhekani ukuthi ngigoloza kuphi. Uma uthatha isinqumo sokugoloza uthi angiyenzi leyo nto, semsango noma semnyama sekuyiyo ezokuthakatha. Isikuthakathelani manje? Isifuna ukuthi ube nenkinga, ukuze mawuba nenkinga kube ngathi ushawa lidlozi lakho kanti sewuthakathwa yilo. Zi-avoideni inyanga ezimhlolelayo zithi uzofa. Zi-avoideni inyanga ezimhlolelayo zithi khona umuntu ozoshona kini. Ngoba mayisishilo noma umprofeti esethe kuzoshonwa kini, uma kungasashonwa kini uqala kuzame ngokukuthakatha, ahlanganise noma yini into emimoya. Angaya ngisho emathuneni ayophanda amathune engazi uphandana, angaya ngisho baba entabeni angasika ngisho imithi yahlukahlukene, yonke abize igama lakho kuyena. Awukwazi umzimba ungahlukumezeki mangunomuntu lokho kumemeza. Umzimba uhlukumezeka ngisho umuntu engakuthakatha ekhuluma ngawe nje uze ukuthi angeke khona umuntu ophatha igama lami la ekhona. So umuntu bengabe ethi uzofa, nakhu usafi, uyazi benze njani? Ibona abagcine bezama ukubulala. Uma ethe umuntu uzodutshulwa, iyona nyanga egcina ithumi iyinkalo ukuthi azokushaya. Kunenqwaba yabantu abadutshuliwe bengadutshulwe izitha, badutshulwa ngoba inyanga yayisithe uzodutshulwa. Awusadutshulwa, sekuyiyona manje ekudubulayo. Awusadutshulwa, sekuyiyo manje ekudubulayo. Ingakho ngithi mina empilweni yomuntu kumele ukhuluma ukuphila. Ngiyeza khulekani, ngithe ngizonyisa manje. Ngizonyisa. Ilalela phela ukuthi bese ubaba yabo. Kumele empilweni yomuntu ukhuluma ukuphila. Umuntu mfowethu noma umfika ubona ukuthi akadlile, khuluma ukuphila kuyena ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo. Khuluma ukuphila ukuba njengoba usaphila emhlabeni kunezinto zakhe ezihlanganiswayo. Ngiyakutshela lokho kuphila okukhulumayo uvusa ngisho isidalwa sakhe ebese silahla ithemba, siyavuka siyaphila. Kodwa umuntu uma umbona kadlile uthi hayi vele usikhotheni lo, wena usoze wahlupheka, wena kwantshontshwa iphenti lakho, kwantshontshwa amasokisi akho, kwantshontshwa isigqoko, uyinte okuyibongo zakho into ephithene, awusoze waqashwa, awusoze wafesa. Lapho uwena lo muntu ombulalayo ukhipha amazwi ambophayo. The next thing into azoyenza uzophuma la umqondo ubophekile,
isidalwa sakhe sibophekile ukuphokophela kwakhe kuyi-disadvantage aphume ethi esetshela abantu mina ngisoze zangilungela izinto yini indaba kungoba ubaba waze washona engamshadanga uma njengaphumeleli mina ubaba ongazange amshade uma njengaphumeleli mina angisazi isibongo sami udlalisha mina selongazalwa ngiqale ngomuntu oyedwa ukubona ukuthi isibongo siyawenza umthelela usayedwa umuntu engama ngithi ushawe isibongo imuphi lo muntu yile ngane le ebingelela umisi ekuthiwa uvenesha angisathi ucheat noma ucheat wara noma yini ebingelela umisi kwathiwa iqualify la ngoba isibongo sayo nobuzwe bayo akubona bala kodwa i-ID imkhomba la ngangena mawukhumbula ngathi as long as i-ID bayimkhomba la lo muntu owala kumele qualify into ekumele bayenze abaqale balungise le ID ukuthi ayingamkhombi la beke bayilungise home affairs wathi vele i-ID yakhe i-wrong akuyona yala noma yenziwe ngomkhoshosho then from lapho sebengakwazi ukuchalela indaba kaMisi uma sebethi futhi uyoba umisi eNigeria nakhona futhi thiwe ID card yakhe akuyona yala then wena awuyena owala and awukwazi ukuzocontesta sesi-top 10 uyena umuntu engisambonile oshawa isibongo lento ekuhlale niyenza uthi ubiza ungubane kumele ngibe umkhize manani kodwa i-ID yakho akho umuntu osathe uyakudisqualifya ngenxa yesibongo uzidisqualifya wena ngoba utshelwe inyoni ayisebenzi lona so yingakho namanje mina ngisoze ngamsukela umuntu ngoba kuwona wonke umuntu ngifuna ukuphila kuba prophet ngifuna ukuphila ngifuna iqiniso ezinyangeni zonke akho ngisho neyodwa ekuthiwa ngifuna ukuphila ngifuna iqiniso kodwa uma kuwukuthi iqiniso lakho lamanga as long as ngikhona mina ngoba ngi-level 7 phela baba not for nothing mina ngokwakamoya nangokwespirituality sami nangokwesomnyanga bami nangosokuba uking nginelungelo lokumlwela umuntu fana nomthetho uma ungabulala umuntu baba noma ngangavulwa icala kodwa uma umdubula umuntu azokubopha amaphoyisa ifamily yalomuntu ingalivulile kodwa uma ubulala umuntu istate sokubopha ngoba umuntu owestate kufana nalathini umuntu okaNkulunkulu uma ukhuluma into engekho emazulwini ayivumelekile mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana automatically ngizoyifighta leyo nto angifight umuntu ngifighta manga aphuma umuntu azotshaleka komunye umuntu agcine hluma kanti hluma into engekho yini engifighthayo kufana nalento le ebengikhuluma ngayo mina bengafight mina ukuthi uSigujana umprofeti noma uyiscammer noma uyini angifight mina ngifight ukuthi akungamislead abantu manje abantu bavele bangayiqonda abantu bacabanga ukuthi ngilwa nesiqu somuntu cha mina ngilwa nento efika kuthiwa yotshala kumuntu umuntu agcine engazi kwenzakalayo mina ngifika sengizocacisa ifana nalento ethi nangu uNkulunkulu ake usizo lesiprofeti nje mfethu sithi isiprophet saSigujana nangu uNkulunkulu ngisesigodlweni uthi usesigodlweni isikhathi bangaphosisi opastor or something uthi uNkulunkulu izwa kuthiwa isiprophet uthi uNkulunkulu ndodana vula ukhozi awuthi lapho awuthi ngidlale lento awuthi ngidlale ngicela ungasisho lesiprophet ngicela ustalele kahle wena 23 minutes past 10 mama isibukisana ngicela uyise kahle lento uthi uNkulunkulu vula ukhozi FM izwa yethi inkosi why kufanele ngivule ukhozi FM why kumele ngivule Jehova ke mina vula ukhozi FM uthi uNkulunkulu vula ukhozi yethi inkosi ngilivulile ngizolivulelana uthi angazi noma uyezwa yini uthi uNkulunkulu izwa ukuthi uthini bafethu
ngithi angidlale lento ngoba angifuni ingeke kuze kuthiwe even lo hambo lethu lakamoya thiwa asilu nomuntu silwa noSathane osuke kumuntu fana engane yakho babengabe ngakuhloniphi mina ngiyasho ukuthi awuni ngane yakho kodwa ulwa nedimoni esuke ngene ingane yakho elizoqhubeka ligcine lingena kwezinye sithi isiphrofetho sakhe uNkulunkulu uthi vula ukhozi uthi yena ngivuleleni ukhozi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngithi vula ukhozi wena uthi hayi ukhozi uNkulunkulu ngilivulile uthi uNkulunkulu if ulivulile I want you to prophesy izwa iyodwa leyonto la ukhona awuboni mfethu ukuthi umdlalo uNkulunkulu onjani athi nje number 1 vula ukhozi noNkulunkulu lalela ukhozi uNkulunkulu ulalela ukuthi sekukhuluma umnyenikazanele uthi mama uzanele njengamanje usesimene semqhaye esibhedlela kube nemsebenzini waye esibhedlela and odokotela bathola ukuthi cancer iphezulu sekuthiwa vula ukhozi ngoba ukhulunywa leyonto uNkulunkulu onjani ohlulwa ukubona mfethu ukuthi ukhozi livuliwe mhlambe ekuthiwa ubengashongo ukuthi uNkulunkulu lothi akaprofesayo mhlambe bengizothula kodwa mawusuthinta igama likaNkulunkulu mfethu uthinta igama lengadlangaza uthinta igama lomshilo oyishintshayo uthinta uNkulunkulu wonke umuntu uthinta uNkulunkulu owayekhona emandulo osasekhona namhlanje usho uNkulunkulu uthinta uNkulunkulu okunabantu abangama bethu ngikaze ngimbone ngamehlo enyama kodwa ngezenzo ngimbonile uNkulunkulu uma kuukuthi usho omunye uNkulunkulu yini ngibe sensitive ngalo uNkulunkulu lo amemeza mdlapha ngisensitive ngoba ngomunye unyaka wake wathi lo uNkulunkulu uthwele wathwala ngoJesu Kristu ingakho engathi I am a bit sensitive not ukuthi mina ngilwa nomuntu angilwi nomuntu kodwa ngilwa nalento liyethatha uNkulunkulu kancane ukuthi uNkulunkulu wayethwele ethele ngoJesu Kristu ngilwa nalento efuna ukutshala izinto ukuthi uNkulunkulu uvele wafika wathi vula ukhozi wathi yena ngilivulelele ukhozi uNkulunkulu wathi uNkulunkulu hayi vula ukhozi wena uNkulunkulu angakwazi ngisho ukubona ukuthi ukhozi luvuliwe uNkulunkulu onjani loyo ake ngiqale phansi ngiqala phansi uNkulunkulu ukhuluma nami izwa uthi uNkulunkulu lalela ndodana ngithi inkosi ngilalela lalela ndodana uthi I want you to pray and I want you to pass this I want to pass this and pray uNkulunkulu yini ofuna ngikhulume uthi uNkulunkulu kimi right now njengoba usesigodlweni I think the time was 23 minutes past 10 manje sibuka isikhathi uNkulunkulu vula ukhozi FM uNkulunkulu loyo vula ukhozi ngithi inkosi wayekufanele ngivula ukhozi FM uyamphendula yena Jehova kimi vula ukhozi FM uthi vula ukhozi wena ngivulile ngizolivulelana uNkulunkulu ngilivulile I want you to prophesy suka limadoda ekhaba kuphaka isifongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile uyabona bafowethu uma if you don't get it just forget about it ngimile mina ngithi akekho uNkulunkulu ngathi vula ukhozi bese uthi wena uNkulunkulu ngilivuleleni athi uNkulunkulu okay ubengaboni uNkulunkulu yamadoda lapho kukhulunywa kunomuntu olwela impilo yakhe yashintshwa manje into yenziwe ihlaya uNkulunkulu thuthi kunomuntu olwayo kunomuntu onabalandeli kunomuntu onomndeni kunomuntu othandazayo othi uNkulunkulu ngiyazi ngokungililingi ngaphezulu kwamandla ngiyazi Jehova ukuba unecebo ngami njengoba unecebo nangoJesu Kristu ngiyazi unecebo uma ungaphinda unginike ithuba lesibili ngaphandle mawukuthi ubona imbali kumina ekufanele ukube nawe uqhakaze ngayo ngoba uNkulunkulu awumphikisi awuyiphikisi intando kaNkulunkulu
phela kodwa you position yourself ukuthi iba ready ukube ngawe baba baningi abantu abaphilayo. Ingakho mfethu ngithi lapho ukhona igagadu ukuthi uhamba bani, kade uhamba bani. Uma uzohamba inyanga ethi uzoshona uma wakho ilwana naleyo nyanga, ngoba beke wabheka le iyasala entweni yayo yenza yonke umthakatho obhedayo ibhekisa kuma wakho ngoba ifuna kufeza ngale prophet sayo. Uma kunenyanga ethi uzophela umsebenzi kuwena, asifuni inyanga ekhuluma negative, sifuna inyanga ethi uzoqashwa kumnyama kubofu ibisithi ngiyabona ukuthi khona bebezama ukuvala kodwa uzophumelela. Sifuna inyanga ekhuluma ukuphila, sifuna abafundisi abakhuluma ukuphila, sifuna abangane abakhuluma ukuphila, sifuna izingane ezikhuluma ukuphila. Asifuni izingane ezikhuluma ukufa, asifuni izingane ezikhuluma ukufa noma yini. Sifuna hlobo izingane ezikhuluma ukufa. Even esikoleni ingane ekhayenzi kahle, sifuna umzali khuluma ukuphila enganeni uthi eyami ingane ngiyayazi ukuthi izonqoba. Sifuna zihlasela izinto, asifuni ukuthi I'm defeated. Sifuna ukuthi yebo ziyangihlasela kodwa ngiyalazi indlozi engihamba nayo, ngiyamazi uNkulunkulu engihamba naye, ngiyayazi power engiyiphethe ngesandla mina. This is how I survive, this is how I survive. Babuza abanye bethu King uphila kanjani? Ingoba ngiyamazi uNkulunkulu engihamba naye. Angabi noNkulunkulu othi uvula ukhozi ngithi mina ngilivulele livuliwe athi ngithi vula wena mani, angihabi nalo uNkulunkulu mina ngihamba noNkulunkulu obona phambili, ngihamba noNkulunkulu onecebo ngami, ngihamba noNkulunkulu onecebo ngabantu bonke. Ake ngiphinde ngikhulume lokugula ke manje, lokugula manje. Uyabona masigula bafuma magula, ngicela wazi ukuthi ngokwami into esukulwa nawe mina ngihlukanisa ka4. Into elwa nawe uwedwa ngihlukanisa ka4. Khona isilwane ukhile, ngabe uphazamiseka emsebenzini wakho, ngabe uphazamiseka emshadweni, ngabe i-relationship, ngabe isemsamo, ngabe isedlozini. Edlozini ukuze idlozi kube nenkinga emsamo kungena isilwane. Singangena isilwane mhlawumbe omunye wakini uthatha inyanga walethe emsamo and inyanga ngoniyela ekhaya iphethe izinto zawo ngesikhwama. Inyanga ayiye emsamo yomuntu, ayila emsamo uyigugu lomndeni. Uyabona ke beke kwakhona umndeni noma abakini abadala bayifaka inyanga emsamo, senizokwenza intando yenyanga lo msamo uNkulunkulu umsamo wakwadekhaya. Futhi lapho kwenzeke sengena isilwane, and isilwane siyangena nango-12 mana abantu abalala. Isilwane siyangena nangengane edakwayo, idakwe ihlephizise yeyise ilwe. Isilwane siyangena ngengane yakho enenhliziyo soqasha kuyona. Siyangena isilwane nonkosikazi ofebayo endlini. Siyangena isilwane ngendoda ihamba iqonyo ibuyize endlini. Isilwane sithola intuba yokungena. Uma sesingenile isilwane senzani? Sinephunga. Yes, iphunga. Isilwane awusiboni ngamehlo mostly, kodwa uyakwazi ukusizwa ngephunga. Iphunga even umuntu ngomuntu, umuntu unephunga lakhe elingafanele omunye umuntu. Umehluko thina abantu asikho good ukuhogela liyonto, kodwa into egood ukuhogela iphunga into evele iyisilwane. Uyabona nje inja ingakuthola umnini wayo ingakubonanga ushone ngephunga. Inji kwazi ukuvuka ivusa inyamazana ngephunga. Umuntu ongabone emahlweni ukwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani lo ngephunga nangezwi. Okusho ukuthi iphunga lamba indawende iphunga. Bese kuzoba insizi. Nakho-ke sikushayile isilwane. Mase kushaya isilwane noma sishaya imoto zakhe isilwane, kuzoba isona emotweni. Mase sishiya iphunga emotweni. Unokufila ukuthi kade uyiwasha imoto yakho ngayizolo, kodwa ngakusasa kunuka into engajwayelekile emotweni yakho, bekukhona isilwane lemotweni. Uzoyiduduza ukuthi hayi futhi bawasha okhaphethe baba manzi kakhulu bababuyisela, uyayiduduza kodwa izwa ngami leli iphunga olizwayo iphunga lesilwane ebeli lemotweni.
Uma sishaya umuntu simshaya mase sishiya insizi. Insizi kumuntu kwayona icishe ibe isilwane, umehluko ayisebenzi ngokufana. Isilwane sisebenza ukuvala imali, ukubulala imoto, ukuqhatha nabantu, ukuqhatha emsebenzini, ukubopha, ukuphindisa emuva, isilwane leso. Insizi yesilwane isebenza ukuthi mawusuze washawa istroke seyizobenzani yona, seyizoqhubeka isibambe lestroke esikushayile sewubanjwe insizi. Fana nomuntu beplaster khona plasterana mase bakhona neplaster. Iplaster umsebenzi wayo ukuyobamba la isi-apply khona. Nensizi isebenza njengokhonkolo, iyakobamba la kuthiwe ayibambe khona. Khona umuntu ukuthi usikhiphe isilwane kuyena, kodwa still athi yazi kodwa ngisabambekile, usebanjwe insizi. Lowo muntu loyo sesiphumile isilwane kodwa usabambekile, usebanjwe insizi, sekumele ugqodwe lensizi. Sometimes uyayibona insizi athi uya toilet akhipha into emnyama ngemuva, athi uyaphalaza aphalaza into emnyama, into emnyama. Yingakho uma ungazizwa ukuthi awuphilile, uzwa uphilile, qinisekisa ukuphalaza noma ingamanzi kodwa phalaza ukuze kuphume lensizi. Umehluko wenzani lapho? Ukhipha insizi kodwa awuyikhiphile into eshiya lensizi. Ingakho phela edamini lamakhandakhanda izinto esiyilwayo nasetsheni ukuthi khipha isilwane esilwa nomuntu, esivala yonke into yakhe, simgulise, simqhathe nabantu, khipha lesilwane. Bese zewagula, khipha lensizi. Uselandelwa izitha, susa leliphunga. Esinye ke bekugcina kube umonakalo. Yini umonakalo? Sewuze wanelonda ngaphakathi, sewuze waphathwa zinyawo, sewuze wavuvukana, sewuze washawa istroke, umonakalo lo, yabona? Sewuze wadlula, usuhamba uthuka abantu bonke umhlaba bengenzile lutho, uyabona? Yabo sekuyile sekumonakalo. Umonakalo sekuyinto esidalwe isilwane kanye nensizi sekuphuma isilonda. Ingakho abanye baze babe nerash. Irash sekuyini? Sekumonakalo oyimphumela wensizi oshiwe isilwane phakathi. Insizi eshiwe isilwane. Izinto that we need to understand. Kodwa uNkulunkulu ukwazi ukubadlulisa abantu lezo zimo enjalo. Akwazi ukubadlulisa abantu. Kodwa uma kukuthi lesimo obhekene naso nasendlini ohlala khona awusilawulile, kunomsindo kuyaliwa, iyaqhubeka ke lento iyokuvala emsebenzini. Ogadi umuntu onenkinga akabi nenkinga eyodwa, uthe khula ngapha athi stresswa unkosikazi noma ingane noma indoda, emsebenzini bayamxhaphaza futhi emsebenzini. Endlini uklaswa ingane, emsebenzini bayaxhaphaza. Amabhizinisi ashona phansi. Uma wengane eceleni uyathuka ngapha. Izitha eceleni ziyavuka izitha, ugcina ushawa into eziningi. Ingakho ngisho igciwane lengculazi kwakuyisilwane lesiya esenzana esina sikona ngaphakathi emzimbeni, senza izinto eziningi emzimbeni wakho. Asigcini ngomzimba, siphinde sikwakhele izitha, siphinde siyovala imali somewhere. Ingakho kuze kucele kuthiwa ningabathwasi abantu abahaqeke igciwane, because umoya bahamba nawo kwaumoya othi behle nawe abe nolaka abe nani ngenhlanhla kwabakhona imishanguzo ekwazi ukwehlisa yehlisa lemishanguzo engculazi, yehlisa lesilwane esingaphakathi kumuntu. Yabona ama-ARVs adila nalento esuke ikubeke lesigaba okusona ama-ARVs. Ingakho kumele uwadle ngesikhathi, beke wajomba la ibuya khona isikudla lento bethu defaultile ingakubulala, ngoba lento ibisazi ukuthi idla ngesikhathi, wena usayifiki ngesikhathi, ulibele utshwala wehla wenyuka ibisiyakinyisana uthi uyabuza bathu defaultile. So osukwini namhlanje bengifisa ukugcizelela ukuba wena othinta umuntu hayi fokofo mfana, fokofo. Mawuthinta umuntu nje fokofo, ngikhona mina. Umsebenzi wami mhlawumbe abantu aba-understand abaningi. Umsebenzi wami ukubheka ukuthi yini esihlukumeza umuntu, mase ngiyagijima ngiyayi-atheka, mase ngiyamsiza umuntu. Mina ngummeli wabantu.
Ingakho ziningi izinto ozongifica ngikhuluma because oqaphela kezani mina ngikhuluma ukuphila. Ngisho ngikhuluma indaba zepolitiki, ngiyaye ngikhuluma ukuphila mase ngithi kuzoba nje. Ngisho ngikhuluma indaba zani, ngisuke ngikhuluma ukuphila. Ngisho ngikhuluma indaba affect umuntu, ngikhuluma ukuphila. Bese kuzothi abantu abanomona nabalandeli balabo ababhayizayo bese befise ngathi ngangakhuluma ngingathula ukuze baqhubeka abantu bahlukunyezwe. Izwa nje ucomment umuntu athi hayi bayeke King Bhaka ukujana adlale ngabo vele bona bafunana. In fact uya understand ukuthi umuntu bengabe nenkinga usuke desperate for anything as long as bezosizakala. We understand ukuthi mfethu mawuzomanipulate umuntu, mawuzobopha umuntu ngesikhathi esenkingeni ukuthi unesono esiphindaphindiwe. Uyacabanga umuntu ethi anginawo le mali oyifunayo. Ithi inyanga hamba yo resign emsebenzini. Uthola imali zakho uzongikhokhela u500,000 ngizokusiza. Wazi kahle uyamscam. Abanye bashawe o10 million. Umuntu uphuma imali zakho ahamba uyinikeza indoda thizeni. Ithi indoda khona ngizokwenzelayo. Bafowethu lapho nikhona ngiyacela nivuke, ngiyacela umdabukele omunye umuntu, ngiyacela mawe khona amandla msupport omunye umuntu. Uma ukwazi ukumlwela mulwele omunye umuntu. Kodwa mina ngohlale ngimile, ngohlale ngikhuluma, ngohlale ngibalwela, ngohlale ngibanqobela futhi. Njalo ngabe ngigqibela ngiya lapha emakhanda demo namakhakha stone ilanga usuke ngozidemonstrate abantu ukuthi makuthiwa kuliwa lesilwane esihlukumeza umuntu kuliwa kanjani. Baye bakhala abaningi bethi King Bhaka uyishiya inamba yakho ithi 0798130260 0798130260. Bafethu angikhulumi ku-inbox ko Facebook. Inamba yami yodwa 0798130260. Ayikho enye engathi sengiyakusendela zamani enze njalo ama-scammers akubona ucomment la akusendele kuma-inbox afake ipage lami athi yimi. Bafethu ngiyacela laba abama-YouTubers, ngiyacela ukuthi ma-YouTubers lapha ko-YouTube nako-TikTok ningathathi ividiyo yami njengoba injalo niyifake, ngoba khona ezigebhayo njengoba ngikhuluma nje zithatha yonke inkulumo yami umuntu uyoyigaxa kwi-channel yakhe. Kwawena uyiskema wenze njalo. Gada le ndoda, gada istrike. Ma u-YouTubers wenza lonto uzosi-understanda ngestrike futhi. Inhloso yami angifuni ubona usubona ngestrike, funa ngikuxwayise. Uma uzoyithatha ividiyo yami uyikhathe lapha bese nawe uyisupporta ngezwi lakho ngengiphilise. Kodwa njengoba ngikhuluma nje uthathe ngokugaxa uyothi gaxa epejini lakho fusa wayiwena ikhona ngenziwa lo futhi manje ngikhuluma ngayo ngithunywa wena ukuthi angizokhuluma uyangithatha sebeyaqala abantu manje bayaphawula kwi-channel yakho awusazi uzothini. Babuza imibuzo manje ngoba babona ividiyo yami yonke kwi-channel yakho awusazi uphendula uthini. Kanti uma uthatha uwafu bayabona ukuthi ayiphelele, kukhona la iphelele khona. Futhi nawe uzusho ukuthi bawuyifuna la iphelele hamba King Bhaka TV. Awusesho ukuthi King Bhaka TV awubone YouTube bese yangena, ngoba vele yilapho King Bhaka TV la engenza sure ukuthi mawulandela qinisekisa ukuthi uyasubscribe khona King Bhaka TV. Qinisekisa ngoba into eziningi ngiyifida khona ku King Bhaka TV. Thank you so much. Bye bye. Ngithanda